Hayi uzave. Balelo ntanga mina ngisebenzele ikusasa. Ngibambe esincane nje isithongwana ngibuyele enkambini. Isinyoni zothi sihlabelela namaqhude lekelela kwakhwibika lokusa mina ngiyobe sengihambe endindima le. Ngisho lapha ngifikela khona ukuphathala umzimba ususawuthi umhlophe ngizolokhu ngibekezele. Ngoba ngiyazi lona lothi libingelela umhlaba kancane kancane ingubo yemvelo lembula mina ngiyobe sengibona kahle lapha engiyakhona. Ekhaya bona bazi ukuthi mina ngifile ngilele kodwa umsebenzi ngeke akawuqedi ngeke ngiphumule. Baba no mama ngicela ningixolele. Phela ayikho inkomo yokuthongo mina ngifuna esikababa sibe noma neyodwa nje inkomo owakithi umusu kubukeke nawo. Sengikhathela abantu besibiza ngamagama okababa omnumzane belokhu bobiza ngomuzane. Yazi ukungalali kwami khona kuyovuso kababa. Enganibona bangithatha kancane njengoba ngingane nentombazane bafuna ngilokhu ngiphuma ngena imisi ngidayisa amakabishi namasambane. Kodwa yazi lapha bawubona kwabona isambane. Ngase ngibuyele ekhaya ngomethe igolide nesiliva sengilinde nje isinyangana bese ngilikhafula. Eyedemeshe le kuyoba yona eyofudumeza sikababa isibayo kwesikhashana nje bese size silandelane zobuhlobo buhle. Lapho bonke onondaba bayongisingatha baba bangane imbumbulu sihlale kulodi itafula engani sobe sheshanga ezimbulu zamarande ekhaya ekade eziko sengagihle sikanandi. Kodwa selishaya umzililo umdodi. Sesifikile isiqhumama salela monke silethe isikomo sikaMagolwane. Abalale ntshontanga mina ngisasebenza ngathi isigibe sokubamba isiqhumama njengoba silokhu siqhuma nje sibuya ngaphezulu angeke siphunyuke. Lokho emlenzana mina ngekuvula kushayela ezindlebeni yena ngedime ngimthinta kamnandi kusuka ekhanda kuye esinqeni angeke ahlala ngangimithisi. Ngiyobamba nami umshayina. Phela yena ungizwa lekujuleni egazini engane sami isitofu sihlala 66 iswisa amaswish endodeni. Abalale ntshontanga mina ngisasebenza ngathi isigibe sokubamba isiqhumama. Lawa amagama intokazi ayewasho njalo nje uma engasetohweni nebala sahamba isikhathi yobamba umshayina. Kwaba nje izinyanga ezishaka lolunye kaMagolwane yabeletha kodwa yasifila magabade ephosa abazali bethetha bebuza ngoyise lomntwana yona kwamhlaba emletha befuna ukwazi ukuthi izimisele ngani ngekusasa leyayo impilo. Phela uVusimuzi Nsondo esengabona nangalikhala emlayezo nezincingo kwanqamuka emhlaya inkosazana imazisa ngozayo. Kodwa konke lokho akumvimbanga uthandekile ukuzama nsuku zonke ukuxhumana noyise walo wayikhula ngaphakathi kuye. Ithemba kwintombi leyasekhona yitshela ukuthi mhlawumbe usathukile mhlawumbe ucingo lakhe lilahlekile kodwa kwathi ngabamba ovundle kwesakhe isibelethe wambuka kanye kabili wamamatheka waneka imikhanda. Yilapho kwacacela khona intokazi ukuthi umendo nesiqhumama kwakuyinto engekho nalomntwana wena emlethile kamhlaba uyokhuluyise wakhe ngekho. Yabe sithi wena mntanami igama lakho uzobo sifundo ngoba mina ngathatha isikababa isibaya ngasivulela umfana kazana wasidanasela kanjalo nje ngokuphazima kweso sasala sikhana ibhungane sikaMagolwane. Mina imisebenzi yami yasebusuku ngithi iyozala ongathunyela kugundwane kodwa kawubheke manje ngedwe ehlane ngibhekene nemqansi inzima indlela okumnyama kubomvu kumele ngihambile. Engane mina ngathatha wami amaphupho ngawabeka esandleni somunye ngathatha olakithi usizi ngalenze lomunye ngalenza elendoda mina naye singafundlanga sibelweni sensinye. Kodwa yona empilweni ngifundisile ngiyathemba ikusasa leli lizongithola sengikhaliphile amageje obuhlakani ukusimisela phansi kwelami ikhwapha mina sophinde ngwadedene ngoba sengiyazi manje ukuthi isithukuthuku zami ezokondlo wami umndeni kanti nokudayisa amakabishi namazambane ngibe phansi phezulu emgwaqeni akuwona ubula. Kodwa kwindlela yokuvala indlala ukuze ngezakho zombili ukhona ukuzimela bethi becela bekhangeza babheka ukwenzela wena ukuthi uthathe iqathe liya phambili empilweni.